Ngithanda kakhulu ekuthenini nonke niyilalele inkulumo yami. Oyilalelanga aphinde aqhubeka epageni ayilalele. Inkulumo yami namhlanje iqondile yini. Izokhuluma ngodaba olubalekile, ngizoqala ngodaba lempucuzeko lamabhinca. Udaba lempucuzeko ngike ngalikhuluma lapha mabhinca kithi. Ngakhuluma ngodaba olubalekile kakhulu lokuthi cha babo kunenkinga khona la. Ngenza live, ngakhuluma nje kanje. Waqhamuka live abo 20 emveni kwalokho. Wathi waphuza nje. Ngithi ke mina ke into eyenzekileke lapha udaba lempucuzeko. Anginayo inhloso mina namanje, anginayo inhloso yokuthi impucuzeko ingabe khona ngomhla ka-30 kule nyanga phezulu. Kepha yenziwa abantu abanganalo iqiniso, nabantu abahlobo ngayo, nabantu abayicabanga izisu zabo, abakhombisa ukuthi industry iya ngokuya balahlekela. Abekho kuthina. That's why the leader, if does not live with the people, with the society, with the community, he does not understand the feelings umphakathi onayo. Ingakho-ke omncane ngabalenga ama-15 njengey'nkawu bayinto eyibalulekile ngendlela ababaluleke ngayo, abayazi yonke lento eyenzeka on the ground. Abanawo lemizwa thina esinayo, thina esiphila nani, esidla nani ukudla, esinaziyo ukuthi nikhala ngani, nifisani ukuthi kube njani. Iyo-ke lento engishoyo ngengane zakwethu ukuthi-ke ngizoqala ngalolo daba lempucuzeko. Impucuzeko ngikhomplenile ukuthi bayahlobonga uma becabanga ukuthi angangaba khona umthandelo Ngcokama Ngokuphatha elisha, kuyiphutha lokho. Angangaba khona umuntu ekhala kube khona ushwi, kuyiphutha lokho. Ngaphinde futhi ngasho ngathi akukwazi ukuthi kube khona ingane eyindidane ingabe khona ingane yebhova, kuyiphutha lokho. Akuliniphutha iphutha. Buka-ke ubufakazi balokho engikushoyo. Ukhompyutha abantu ababudedengu futhi ngineqiniseko sokuthi kungenza ukuthi lento bayenze ngobudedengu nje bonganaki. Kodwa bahambisana nokuchema. Ubudedengu okwehambisana nokuchema. La abakwazi khona uqoma ukuthi i-conflict abakwazi ukuyimanage better la emculweni kaMaskandi, i-conflict ehambisana namageza. Kuyaziwa ukuthi amageza amahle abelide upotso. Ukhomanda okwasha ulife ngisho isimo sami wagela izimanga, insizwa eyaziwayo ukuthi uDlubheke mayiqhamuka uyathuka ukuthi hawu kukhona upotso, okusho ukuthi ngizothwala kanzima. uDlubheke uyazi ukuthi ulavu uyawuqongqotha, upotso uyazi ukuthi ulavu uyawuqongqotha. So far kuMaskandi ku-generation yamanje abantu abahamba phambili uDlubheke kanye nopotso ngokusakaza ngokushaya i-live performance kaMaskandi. Amageza amahleke selokhu ahamba indidana lethu upotso. Zakhula ingane zendidana zathi into zasekhaya bele ekhaya. Ngizwile ke kuthiwa ke bengazazi ingoma zabe zitshake, kodwa ngizwile kuthiwa bavuke iqembu labo ethiwa amavukela mbuso. Kodwa ke bona-ke i-conflict yabo yamanage better. Akukho la kuhlalwe khona waxoxiswana ukuthi hayi uright upotso baronga abakwandimandi, akukho la kuhlele khona. Kodwa bakwazi ukuheya ama-options bathi cha, asinikeze ithuba upotso, siphinde sinikeze ithuba umfana wendidane ahola amageza amahle ngoba uyena osengumhulu amageza amahle. And yonke lento abayenza upotso bayenza egameni lamageza amahle. Ngakho-ke uma uthi uyayibunga ngokujula leyo nto leyo, leyo conflict bayimanage very well. Well done. Ngicineka well done impucuzeko, well done. Kodwa-ke nanti-ke icala lalikhona. Uhlule yini ukwenza into efanayo kusho into ekhala? Ngiyibuzela nje. Uhlule yini ukwenza into efana nse ushwi nomuntu ekhala? Awuzange uyenze. Awuzange ube naqiniso, unalokho ucheme noshwi, wafaka ushwi, wazoba ilamba eliphezulu elilengayo lapha phezulu ushwi. Wawulamba lamba eliphezulu, umuntu ekhala wacindezelwa ngendlela acindezelwa ngayo. Mina nginankinga noshwi. Ushwi nomuntu ekhala behlezi elidwa ushwi kuyo yonke amalukhujana khona umuntu ekhala ebheka bese bathanda behlangene.
asibazi babangani, asinankinga futhi noshwe, asinankinga futhi nomuntu ekhala, kodwa kungabi khona ocindezelwayo, kuyiphutha lokho. Ngoba njengo same thing applies, ingane yendidane asiyazi leader kulive, kodwa ucommander siyamazi leader kulive. Nakho ke kunje kuronge ukuthi ke kungabi khona ifairness. Mina ngumongameli ngikhuluma into okumele ngiyimele futhi kufanele ngimele iqiniso nefairness. Bese ngiphinde futhi ke ngisho ukuthi ke la endabeni kaKhuzani kanye nomthandeni kuyicala ukuthi ningavuma ukuthi nizokwenza ama-fed veterans ngizwe ubhibhidla ngicela wabhibhidla waqeda uthi kwathi Monday usho sekuphume ngisho iposter kurong lokho. Leo conflict uyimanage even before it arrive. Uyazi uyilungisa inkinga before iqale inkinga ngoba uyayazi ukuthi izoba khona. Uyayazi inkinga ukuthi izoba khona. Ukuthi hayi cha mkhothu ukhona. Uzokwenza into yakho ngendlela ozoyenza ngayo. Cha asikwazi ukuthi umgodi umlando wakhona we-career yakho ukuphakama kwayo kanye ne-career kaMthandeni ukuphakama kwayo ibathinta bobabili ikakhulukazi emcimbini emikhulu. Ibalekile le nto leyo, that conflict must be managed and okwesibili futhi kube ne-fair. Labantu banabalandeli anikwazi ukwenza izinto nje haphazardly neze sengathi aninakile. Amagama wakhulume kade wethula i-press conference lapha ukhuluma udadaza weyisa ukhuluma wonke umdodo owuthandayo umcineka uthi awuncinge umuntu noma bangaba u20 abantu awafani namagama wakhuluma uso live. Yini iliphi lembiza obusukhathwe ngayo umcineka, lembiza obusukhathwe ngayo umcineka ekwenze kwanomehluko nje ukukhuluma kwakho usukhuluma live nokukhuluma kwakho kade ukhuluma ngalesikhathi wethula i-press conference. It's because you are stupid and you don't think. You don't use a brain and you don't know the industry. Into eniyaziyo ikhona nje lento eniyiyo nje uphupho wenibona. Isiphupho umcina futhi kwazi lokho. Anankinga nangicabe nawo phela mina indlela operate ngayo isiphupho. That's why mina I've decided to recall you as umuntu omele amaciko kuma event. Nalo data daseyithombe nishutha ubusuku nemini namalantshi alwadla ubusuku nemini neshutha nenesiqiniseko ukuthi anisawathandi lawo malantshi. Nishutha ubusuku nemini nami nivisualizana lenza yonke into enithandayo. Anisawathandi lawo malantshi. You know why? Because everything you do with an agenda is not genuine, is not natural. Into natural. Niyahlangana nensizwa nje kubemnandi thola ukuphutshuka lamathombe sokho noma ezimbili. Kodwa le nto yokuthi maqala kuhlangana nje abantu basemhlophe imlomo bengakadli ngisho ukudla bengakazi ukuthi kuzokwenziwani lapha shoot. We must know ukuthi kune agenda lapha. Lawo bantu lawo bahlangana ngokubola zibozi lezo. Ezihlangana ukuthi masihlangana lesiyashutha. Ubola lokho. Ngicela you must grow, you must think, you must use your brain. Don't be stupid. You know mina manje. You are so privileged ukutshena umuntu ophethe izwe njengami omongameli akutshena ukuthi isiphukuphuku futhi awucabanga ngendlela right. So it means you must change your thinking capacity. Awukwazi kube khona uKhuzani kube khona ungabe khona umthandeli lo. Ulontsha impi engenasidingo. Ubazi ngathi laba bantu banabalandeli abakhulu ngaphezulu wonke iartist ekhona kaMaskandi eSouth Africa. Yibona abantu njengamanje abaphethe igame abaphethe umdlalo nabadume kunawo wonke ama-artist in terms of abalandeli. Akuloqiniselo izinto niyaqinisela mina ngiqinisele mina ukuthi iqiniselo selidlule kuyima ethi umgqobeni esafa wawe inkunzi le kwakuyinkunzi windidane bafowethu indida ngoba niphila ngamanga nibabazi into seyidlule. Iqiniso nilibona nilibabazi ninike iqhamo ninikeze imiqhele nithele ngeimbali nobisi nisho ukuthi siyabonga ukuthi salibona iqiniso sisaphila emhlabeni. Anikwenze lokho. Unalokho niyaqinisela ngoba ningabantu ababi abathi umuntu mayinyuke wagibela esihlahleni ningaboni ukubambelele kulephi igatsha mayiphezulu nithi kulungile simla phansi simlindele. Nisizwe sinjani masinjalo ma-Afrika ningabantu abanjani base iningizimu Afrika eke inabantu ababole ngendlela esimanga yokuthi uma umuntu yewaba ne-success ethize noma ibhizinisi
noma ye-career, music career, noma yani. Kodwa kuthiwa hayi kodwa uyeza la. Besho abantu behleli emgqonyeni kaDoti. Bathi simlindile la. Uyoza uphenya umgqomo kaDoti efuna ukudla. Bese ethi hawu shobuyile. Akubona ubuntu lokho. So ke you must give the credit when it's due. Njoba ngisho ukuthi mina Khuzani Mthandeni, they are the top of the they are cream of the top in they are top. Bayilento ephezulu ekhekheni eyicream kodwa ekhombisa ukuthi ikhekhe limnandi. Yabo. Ilento ke eyenzakalayo ke. So ke into engishoyo ke manje ke bese ngiphinde ngingena esigabeni sokuthi ke ngicela ungangijwayele kabi. Mina ngibona abangani bakho mina. Angiyena futhi untanga yini. Umdala kunami iminyaka mhlawumbe u3 noma u4. Uwethu ngiyibutho. Ke ngiyakwazi mina insizwe enhliziyo enhle enomoya omuhle ebasukumela abantu ugijima nebatha lakho yalazi khona unonyawo lakho la right unebatha loluqondeni lokho left uqondeni mawuhamba uyibatha lakho leli kwa right acala bembuka abantu mayihokho okay bese kuthiwa ke walker kanjani kuneyibatha ngala yabo ugema ithanda into isumela angayizenyeze ngaya gijima usithe makufanele akhokhe makufanele enze into akenze into yabona kodwa uyayifuna ibonga naye zakho zomsizo njengoba angafuna ukubonga amayenze into enhle ayikho into wrong ngale nto okay usukuyiyona ukuthi nawe ibongo zakho uyifuna ukuyiclaim la ukhiye khona